Ujahile umsindazo. Awubuza lo sizo wakho ushaya nini wena? Ngicela ama-iPhone noma usuka amakhamera. Ukuthi ngicela ngisingathandekayo. Ngicela ama-Android nje bona basingemakodela lokubetha izandla. Thina ama-iPhone sisula amakhamera. Ama-Android ngicela nje belokubetha izandla. Ngicela umuntu ophathe i-Android nje athi yena halala. Bese kuthi thina bama-iPhone 15 Pro Max bese siwayipha. Uma uphatha le-iPhone engenayo inamba i-Android leyo fake ephaketheni mntanami. I-apple elazi nobhangi le-of-joy lengaqondile. Awusanibonana emshadweni. Awusanibonana emshadweni. Shada yini wena? Shada engingekho. Banothi shada sasangekho engitsheleni ngoba yimuntu nosibalo osihlahlisayo lapha emhlabeni esigunyaziwe. Awusuka madoda. Aphuma ngapha phuma kodwa. Hayi ngisajikile manje. Siyabonga man. DJ over to you. Ngathi ukhulume kakhulu ngithi makodwa. Angibacela wethu. Angisithi